to Ephesians chapter 4. How was this? Ukhona setholile. Verse number 30. Ngiyawuthanda kakhulu angazi uma singafunda ngesizulu yini. Ngesingisi Ephesians 4 verse 30. And do not bring sorrow to God's Holy Spirit, by the way you live. Remember, He has identified you as His own, guaranteeing that you will be saved on the day of redemption. Get rid of all bitterness, rage, anger, harsh words, slander, and all types of evil behavior. Instead, be kind to each other, tender-hearted, forgiving one another, just as God, through Christ, has forgiven you. Ningamjabulisi umoya ongcwele kaNkulunkulu enabekwa uphawu ngaye kuze kube lusuku lokuhlengwa. Konke okubabayo nentukuthelo, nolaka nomsindo, nokuhlambalaza makususwe kini kanye nakho konke okubi. Maniphathane ngobumnene nihawukelane, nithethelelane njengalokho uNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Bathandekayo, ayidingi ichazo. Ithi ningamcimi umoya engcwele. Ungamcimi umoya engcwele. Ungamcimi umoya engcwele. Yenze umthando uNkulunkulu kodwa indlela ohamba ngayo uyicime. Uthi ningamcimi ngendlela ephila ngayo. Yenze umthando uNkulunkulu kodwa umcime umoya engcwele ngendlela ohamba ngayo. Ngike ngabuka ngathi uyazi uma iBhayibheli lithi iyona identity yakho oyolihlengwa ngayo ngosuku olukhulu. Kuyenzeka ukuthi uphila nje kodwa ukwazi ukuyishintsha identity yakho. Angithi siyakwazi ukufaka ngisho ama-weave ungabusazi noma indiya noma umlungu. Kodwa iqiniso ukuthi DNA angeke ingiphike ukuthi ngobani. Wena ungadideka ukuthi uyena akuyena. Futhi mase sifaka ama-mask impela umuntu awumboni uqobo lwakhe. Kodwa iqiniso ukuthi mangase kuthiwe nje kwenziwa iDNA ngisho ey'nweleni ey'nzipheni egazi iDNA iyakuveza ukuthi wena uqobo lwakho ubaba. Ekuseni ngizonxusa siphuma kwimvuselelo enkulu. Sonke sivuselelekile as a church. We've been positioned, we've been elevated, but it's upon us ukuthi indlela esihamba ngayo ayingamcimi umoya engcwele. This one is a prayer for you. This one is a prayer for you. Lena ngifuna umuntu nomuntu ake ayibhekise kuye. Ungamcimi. Ngoba iyona into eyosenza ukuthi sihlwithwe mhlaye kuyo Jesu. Uzofuna bakhe. So uma uzohamba ngendlela engacacile uzodideka udidise nabantu abaseceleni ngohambo lwakho. Hamba indlela eyenza abantu babone ukuthi ufuze uhambise kwakhe. Indlela ohamba ngayo nendlela ophila ngayo ayibonisa ubuKristu ophila kuwo. Ekuseni, that is our prayer. Yenzeka le bitterness ekhulunywa ngayo imcini. Icindezele ngisho izipho ezibekiwe. Kanti this is the season to fan up the gifts. Ithi mawulala uzibuze Nkosi vuselela lesipho esikiwe. Yini le ongibizele yona? What is the purpose? Align your heart with the purpose of God. It must be our prayer. Singavumeli ukusindiswa kodwa sizohlala. Hleze sihleli nabavangeli abadingakalayo la ngapha. Hleze sihleli nabaprofeti kanti ucime umoya engcwele. Ekuseni siyakhuleka.